Sephinde waziqophela umlando omkhulu uMthandeni umfo kaManqele okuyigcokama elisha emculweni kamaskandi-ke laphana-ke ehlala unumber 5 kuma-chart laphana-ke kuma-top artist in South Africa. Lento bafowethu yomlando omkhulu. Siyabona laphana-ke zididiyelwe-ke ngo-number 1, number 2, number 3, unumber 4 kuzoba unumber 5 igcokama elisha alandelwa uMaphorisa, uDJ Maphorisa owunumber 6. Bafowethu lento umlando awukho umaskandi okhona laphana kodwa igcokama likhona. Bafowethu umlando lo. Ubhalile ke naye laphana ke uthe ngivimbe phezulu emzileni. Uthi njengamanje ke siku top 5 ku South Africa noma ke e South Africa. La kuxutshwe wonke ama genre ayikhona. UMthandeni unumber 5. Ngithi angicacise lento bafowethu. Leyo nto siyibiza ngokuthi iwumlando kumaskandi. Omkhulu. Njengoba sibona ukuthi ke unumber 5 ewumaskandi. Exubene namanye ama-genre akwenye indima wezomculo. Bafowethu, ama-Red Nation kufuze ayishayele ihlombe, ayibungaze into enjengale ngoba iyinto eyimvela kancane. Ila khona ke ongena khona igama ke lomlando. Mina ke njengesiqiniseko SA Media ke ngakuthembisa ukuthi ke ngiyokuthatha ngikubeke njengoba ke kunjalo. Nali igcokama elisha. Lihleli ku number 1 kuma trending song laphana ku YouTube. Njengamanje lu number 5 kuma charts kuma top artist awala eSouth Africa. Lento bafethu inkulu kakhulu. Ngicabanga ukuthi amabhinca kaMaskandi, uMaskanda wonke uMthandeni umele kuleli point lika number 5. Bafethu mina ngifuna ukukunika iqiniso linjalo mase ngithi ke awucomment ngalolu daba usho ukuthi ke kuthini okwakho ukuphawula. Bafethu asidibane kwezinye.